Uyafaneleka. Uyabona nje ngendlela nibahle, uyafaneleka. Ufanelwa nguwe, ufanelwe indlela olugcoke ngayo, ufanelwe inkosikazi yakho la eceleni, ufanelwe nangileli bantu, uyafaneleka mgcotshwa. Ungayithathi into lengakufaneli uyifake empilweni yakho. Yekela into lengakufaneli empilweni yakho. Noma iyadliwa, ungayidli uma ingakufaneli. Ungayidli noma ingakufaneli, ngoba wena uwedwa unje uyafaneleka wena. Suke etintweni letingakufaneli. Hey, bazalwa, uthi lomnye mgcotshwa uma ufunza ngaye, a prodigal son. Uthi ngiyawusuka ngiye kubaba, ngifike ukuthi kuye, "Baba, ngonile kuwe nakulo izulu." In other words, this son is equating a father to heaven. Ubona babe afana nelizulu kuye, yingakho nakone kubabe ufila ngathi uwone nasezulwini. So as a father, njengoba uhleli lapha, as a father you must know ukuthi kule ndlu le wena you are representing izulu. Ungasadli lutho lokunye, ungazukugcoke lokunye ngoba akukufanele. Ngena entweni lefanele wena. Noma ungayibuka kimi mcotshwa ingifanele, uyibuka kimi ingifanele, uma ingasiyakho iyekela, kusiyakho.